XYZ ubani odonsa intambo nje manje hayibo wazadlalisa amathayifa simthinte manje one up asibathathe hustler. Hey, bangibuza 21 yemibuzo bangazona kodwa ngeke benze lutho bengingedwa kule meko bengikuye obangene intwana yami ishona kubo ngoba laba abazazi bafunane abazazi bafunane funa uthando olumali 21 question nina nemibuzo bano beyibheki lebifu ngibona ibutho benitting newo kanti nzelilutho yimalela ndaba thina sifezepho basanda mastabana basanda masibamba bagcwala masipapa basinikeza induku mashayana siyacela siyapapa nisinikeza uthando masibanda niyabona siyakhankasa sivala indlala emakhasana kuvuma abalozi emsamo kuvume nedlozi besamo le ngoma iyengozisa nhlehla mfana ungayisusa ningibona nginyonisa ngisengalendisa kokhozi kumfana le ngabe iyinkosi igcwanisenga ngitaka ngoshuni bangibuza 21 yemibuzo bangazona kodwa ngeke benze lutho bengingedwa kule meko bengikuye obangene intwana yami ishona kubo ngoba laba abazazi bafunane funa uthando olumali afika ngemalaningi wenyakaza umzazila naminingi namhlanje nginamalini mangimele siyibale banamalini mahithi nginamaningi inkabi nekoti yinyameningi manbosa ninamaningi awukodwa nangona ninamalini karapa ngatula bayiphika ngatula ngarapa ngathi batrapa bathepa bayithi kankaka ngoshuni ngankini inkabi mayikhonya nayivimba induku esekhanda nayivika ushuni wenkabi usuyindini sawuhlaba wafunywa nayizitha bangibiza ngesipukupuk phela ngizamela ibukubuk ngezamile tuktuk ngeke bangithande kwezumbulu sangena babela umoya kabi nehasla kwavuka ithongo sakhala baqala umoya bagijima imfene baqala ukuloya basithandi bonke bathi asiyona imali soyilima sonke ndima sizingane we can't give up now soyiphusha ngengane njalo yanzima njalo yasina bangibuza 21 yemibuzo bangazona kodwa ngeke benze lutho bengingedwa kule meko bengikuye obangene intwana yami ishona kubo ngoba laba abazazi bafunane funa uthando olumali abazazi bafunane